Nalibali bantwana bam, bantwana bam. Nalibali bantwana bam. Salibonani bangane bami abancane. Namhlanje ingwanekwane yethu kuthiwa inkosazane yamanzi. Ibhalwe nguye uSiyabonga Sikhakhane. Kwasukasukela cosi. Ngelinye ilanga uThando wayeyidlalela exhaphozini eliseduze nomfula omkhulu oshonayo. Lo mfula akavumelelekile ukungena kuwo engekho umuntu omdala. UThando wayengane elalelayo, yikho wayedlalela kude nawo. Ziningi-ke izindaba eziyimilingo futhi ezimangazayo ezimayelana nalo mfula, ezinye zazo ziyethusa. Kuthe esazidlalela uThando ezwe isililo buqamama nalapho ayedlala khona. Lesi sililo esisamculo kodwa kubaza ukucabanga. Lo mculo uyakuheha ukudobe ukusondeze lapho ozwakala ngakhona. Asondele ke namabala uThando kuzozwa kahle azibone esesonqenqemeni lomfula. Athuswe amanzi ashaya emadwaleni. Uma ethi uphakamisa amehlo abone into efana nenhlanzi ipaquza osebeni lomfula. Azibuze aziphendule, ngabe yini le? Asondele kunjalo ethukile. Mameshana! Hey, yini le? Inkosazane yamanzi ibambeke enethini. Lumuthi heqe uvalo. Kwazisa uhlezi ezwa ngenkosazane kepha akakaze ayibone. Ubecabanga ukuthi ingwanekwane nje. Yinhle inkosazane yakhona, ishaya ngezinwele eziphothekile ezinde. Amehlo ayo singathi awenhlanzi kodwa ajulile. Babukane nayo isikhashana ngaphandle kokuvula umlomo ikhulume naye ngaphakathi isebenzisa imilingo. Imcele ukuthi ayisize ayikhulule. UThando wagijima wagijima eya ekhaya kubo eyobabikela ubaba wakhe. Owafika wangamkholwa kodwa ke ngoba wayengenzi lutho wathi asambe. Wathatha ummese wakhe awuthembile uthe eqhamuka nje wazithela phezu kwesimanga. Hawu madoda. Akakholwanga amehlo akhe. Atatazele enjalo wafike wayisika inethi ibe isikhululeka inkosazane seyibuyisela emanzini. Yajabula inkosazane yabaculela iculo elimnandi abangakaze balizwa. Iculo elimnandi. Babuyela ekhaya bejabulile nabo bengazi le njabulo engaka idalwa yini. Kusukela ngalelo langa abaphindanga bajabha nakanye. Konke ababekwenza kwakuphenduka kube kuhle. Emasimini kwakuthelela kwasani. Esikolweni uThando wayebaqeqetha ngamakhanda bonke. Lokhu kwaba yisibusiso senkosazane abayisizayo benobaba wakhe. Cosi cosi yaphela indaba yethu. Nalibali bantwana bam, bantwana bam. Nalibali bantwana bam. Sengiyosala kahle-ke. Cela umama noma ubaba akuphe iphepha lakho nawe uzidwebele eyakho inkosazane yamanzi. Hleli-ke umntana omuhle. Bye bye.